Ake ngibingelele bongwane, ake ngibingelele bonqadi yopho sembelebeleni. Bonhliziyo emhlophe ehlanze inhliziyo zamanye amadoda. Ungwane ngisesekhona ngila phansi kwaMhlabuyalingana lapho ngithakathela khona. Ngisayenza lento ngisabanika abantu lento yokuphila. Ngisabakhulula abantu ezonweni, ngisabakhulula abantu ezinkingeni emaketangeni abafaseke kuwo. Ungwane uzinzela iphansi kwaMhlabuyalingana kwaZulu Natal lapho ngithakathela khona kabakothi lapho kunesigodlo sami khona. Kuningi abakothi engakhuluma ngakho niyazi nani ukuthi ngihlala ngokunifundisa kunezinto eziningi engibuye ngiyikhulume nani. Kodwa namhlanje nje kuyiwane ngifisa sixoxe nani engifisa ukwendlulisa sekuzweni okubaluleke kakhulu okuthinta ini, okuthinta amathonga, okuthinta amathuna, okuthinta amangcwaba kithi njengabantu abadala lapho balala khona, lapho sivikeleka khona, lapho sithola khona inhlanhla, lapho sithola khona imishado, lapho kwenzeka khona nje yonke into enhle evela kubantu abadala. Kubalulekile ke bakuthi ukuthi lezo zinto lezo sihambe siyibheke ngoba manje sineyinkinga esezivelayo eziqubuka emakhaya. Othola ukuthi ekhaya kwathwetshulwa ithuna lakhona, kwathwetshulwa abantu abadala bakhona, kwasentshenzwa kwabantu abadala. Njengamanje izinto ayisahlangani kahle ekhaya, abantwana basashadi, abantwana basathola imisebenzi, akusenzeki lutho, akusahlangani lutho kanti kwagangwa, kwathwetshulwa ithuna lasekhaya, kwathwetshulwa izinto zasekhaya, akusaphumeli umuntu ekhaya. So ke ngifuna ukuxwayisa isizwe bakuthi aniyibheke le ndaba leyo ukuthi amathuna ayanakekelwa noma kwenziwani ngoba kunabantu abaningi namhlanje abahluphekayo, abalahlekelwa imishado, abalahlekelwa imisebenzi kanti kunomuntu oyedwa owaganga ekhaya, owaganga emathuneni. Uyaphakama manje, uphakama ngamathuna kini, uphakama abantu abadala bakini. Nina anisakwazi ukuphumela, anisathola imishado, anisathola imisebenzi. Izingane ziyacindezeleka, zicindezelwa umuntu oyedwa osemndenini ophakame ngani. So ke loyo muntu isikhathi esiningi uvamise futhi ungafuni ukunisiza, akafuni ukunilekelela. Makuthiwa unomsebenzi akafuni ukunifaka emsebenzini, kuba uyena yedwa nje ophumelelayo. Makungaphumeleli yena kuphumela izingane zakhe bese kuthi nina ke abanye seniyohlupheka ke kuze kube kuleyo nkathi. Ungwane ke bakuthi ngizonixwayisa ngale nto ukuthi ake niyibheke indaba yamathuna, ake niwalandelela amathuna nibone ukuthi emathuneni kusahamba kahle, kuyagangwa emathuneni maningawanaki. Abantu bayaphakama ngamathuna, abantu bayathwala ngamathuna. Nisayenhlupheka nezingane, ningaphumeli ningayindawo kanti kwalinyazwa amathuna kini, kwathutshula amathuna kini, kwathutshula abantu abangasekho emhlabeni, kwathathwa umoya wabo uyosetshenziswa ngokobugcila, uyosebenzela abanye abantu. Ninisele niyahlupheka ekhaya. Ake niyibheke leyo nto bakuthi siyakwazi simlande leyo muntu thina simbuyisele emathuneni, simkhulule ngoba uyakhala lapha khona, uyazulazula umoya wakhe, usebenza kanzima, usebenza kabuhlungu, izingane zakhe uyayibuka ziyalamba, usebenzele eminye imizi ngoba uthunjiwe, akanawo amandla okuzilekelela. Ulapha ethuneni lapha lele khona kodwa leka buhlungu ngoba manje kunabantu abasebenza ngaye. Ake ningithinte ke 073 646 9487 nazi inamba screen. Akungithinte sikwazi sihambe sizofika ekhaya lakho, sikhulula abantu abadala abalele, sikhulula abantu abadala ababoshiwe, singenise abantu abadala ekhaya ngoba kubalulekile nakho ukungenisa abantu abadala ekhaya. Akungithinte ke nazi inamba screen, awuthinte Ungwane sikwazi sifike kuwe ekhaya lapho khona. Amen.